Keraitha sibingelele siphinde sikwamukele ohlelweni lakho lwendaba zomphakathi olisihloko sithi iKZN News Talk. Njengoba namhlanje ke siza kuwena ke silapha ezindlini zikamasipala walapha endaweni yasemzimkhulu. Uzokhumbula ukuthi ke ngomhla ka1 kwinyanga ephezulu kade ke lo masipala obamba isithanga mna bezindaba lapho bezobhekisisa khona ngenhlelo kanjalo negxathu lo masipala osulihambile kusukela ke ngonyaka ofile ngethem ephelile umasipala ukhona kuze kuba imanje. Iziningi izinto ezizokwenzeka namhlanje njengana lokhu intatheli kanjalo nalithimba lohlelo iKZN News Talk lizothola ithuba lokuhamba kanjalo nezikhulu zakamasipala kanjalo nemeya bobone ezinye zezakhiwo imeya kanjalo nomkhandlu wakhe asebeke bathi igxathu ukulihamba. Kodwa ke ngale kokupholisa amaseko ohlelweni namhlanje sihanjelwe ke isihambeli sethu umnumzane empeleni umhlonishwa lo imeya yalapha emzimkhulu umnumzane Mphuthumi Mpabanga oyimeya yalapha emzimkhulu. Umhlonishwa asibingelele siphinde sikwamukele ohlelweni iKZN News Talk. Asibulise baba, sibulise nababukeli. Ngaphandle kokupholisa amaseko ngifisa sike sibheke kakhulukazi izinto esithi yizona eziseqhulwini. Siyazi ukuthi ubaba umeya usephinde wabuya futhi nakuyona le term njwade khona nakule edlule. Eziphi izinto esingathi yizona eziseqhulwini kunini njengomasipala? Masibonge kakhulu. Oqala njengomasipala wasemzimkhulu singuhulumeni sazi kahle ukuthi akuyela ukuthi uhulumeni ngoba nangu uqala ithemu entsha naye uyaqala ukuba khona. Ukuthi nje kungene ithemu entsha kwangena ikhansili entsha. Inhloso kahulumeni inye ukuguqula impilo zabantu zibe ngcono. Nenhlelo zethu ke zikhuluma kuloko njengomasipala. Okusekhulwini ke ukuthi kuloko okuye kwasalela ithemu ephelile ezidingweni zabantu ukuthi siqale kona sihambise kona phambili. Kodwa futhi kuhambisana kakhulukazi nezinye zenhlelo ezikhuluma kwinhlelo esinazo ngoba siyazi ukuthi umzimkhulu idolobha elikhulayo. Kuningi ke okuseyinhlelweni esikwakhayo ukwenzela ukuthi likwazi ukukhula idolobha liye phambili. Njengamanje uzobona nje mase sivakashela lama project esoyabona. Okusekhulwini ukuthi sikwazi ukuqedezela leli holo Memorial Hall. Le sichazayo ukuthi sasivuselela ihholo elidala selineminyaka mpela efikile ekhulwini ukuthi libe ihholo likwazi ukusebenziseka kube khona indawo yokujima lapha nokuzivocavoca kwenzela ukuthi ezempilo siyasikhuthaza. Kubalulekile ukuthi sibe nendlela esiyenzayo ukwenzela abantu bakwazi ukuthola indawo yokuzisiza kakhulukazi ekuzivocavoceni. Kakhona sizaba indawo yemuseum lapha. Ngiyafuna ukuqinisekisa ukuthi kule term somzimkhulu izophela sesibalisa njengembali indaba yokufukela kogesi emzimkhulu. So bese siwaqedile ngokamawadi asemzimkhulu. Sabe sesiqhubeka nje nohlelo lama infields liqhubeka ngoba abantu baya ngokwakha. Kodwa nje ukuthi sikhulume indaba ukuthi sinewadi engakhanyi eminyama sizoyiqeda le ngoba ngikhuluma nje kuwena siselela amawadi amabili manje. Asane ngingana khona akusho ukuthi kuthuleke inya kuwona. Sinawo ama village ambalwa esesiqalile ukuba nawo wona kodwa hayi ukuthi iminyama yonke. Indawo enkulu kuyona eminyama. I-coverage esinayo lapha ngokufakela kogesi siku-80%. Sabe sivala konke lokho. Ngifisa babumeya uke ngibheke udaba labantu besifazane abantu abakhubazekile kanjalo nengane bayaye besalele ngaphandle kakhulukazi kwabanye omasipala nasendaweni nje eningi kakhulukazi mekuza izinto zentuthuko. Ngakube kulo masipala kukhona mhlawumbe inhlelo ezibhekene nabo ngqo? Zikhona kakhulu inhlelo kulo masipala ezibhekene nale mikhakha oyivezayo. Ngikhuluma nje kwinhlelo eziningi ezokukhulisa umnotho kwindawo zethu zasemakhaya. Uma ungawavakashela wonke lama cooperatives akhona lapha. Abantu ababamba iqhaza kakhulukazi lapha abantu abangomama. Njalo ngenyanga masihlala sibuka ama report ngama standing committees. I-report esiyitholayo yakwa finance office lakwa finance ehlangana namanye ama report aya kwi executive committee ukuze aye council makuyi council yekodwa. Each and every month kune report evelayo la kuvela khona ukuthi
kuma services besiwa outsource as municipality bangapho mama abahlomnike lokho bangapha abakhubazekile abahlomnike lokho bangapha abantu abasha abahlomnike lokho kuyasiza ke lokho ukuthi ngempela ngabe banakekile indlela abanakeke ngayo kodwa akikuveza ukuthi kwicala abakhubazekile sinayo indawo yokungaveli kwabo kwicala ama service providers okungenza lokho kube ukuthi ngase mhlambe bona abaveli hayi ukuthi abaveli ngoba bebevinjwa kepha ababi khona ekufakeni bafune umsebenzi bakwazi ukunikezwa futhi ke ngiyafisa nokuqhakambisa umsakazi ukuthi umzimkhulu siziqhinya kakhulu yabona nje sine management yonke yalomkhandlu semzimkhulu ngikuba leyo managers esinabo sino manager wa budget and treasury CFO umuntu esimama sino manager wa infrastructure and engineering umuntu esimama sino manager wa community and social services umuntu esimama sino manager wa corporate services umuntu esimama sino manager wa planning LED and housing umuntu esimama umunye kuphela umuntu wesilisa sinayo municipal manager ngomama bonke naku staff sethu sinabo abantu abadisabled abaqeshiwe abasebenzayo ngengxenye sibuka konke nje abekho abasilele ngasemva sinazo ke nenhlelo zabantu abasha ngoba sinalo nehhovisi elibhekene nayo imicimbi yabantu abasha uqinisekisa ukuthi abasalele emuva ezinhlelweni zokuthi bakwazi ukuthi bathuthukiseke KZN usabukela uhlelo iKZN News Talk kanti igama lami ke mina ngusiyabongwa kaDuma siza kuwena ke sila emzimkhulu ngaphakathi ezindlini zawo lo masipala sibheka nje inhlelo zentuthuko la endaweni yasemzimkhulu kanye nezinye zezinto ezinqhubekela phambili asike siya ngasezitolo masibuya siyaqhubeka nohlelo